Siyabingelela. Uma ngaphane kuwukuthi unenkinga ye-skin pigment, uthola ukuthi mhlambe unomuntu wakini, umuntu wakini unelentuzana unenkinga ye-skin. La esandleni sami ngiphethe inyongo yenkukhu, and then ngibe sengiba ne-red palm kernel oil, red palm kernel oil. Yes, red palm kernel oil. Thatha i-red palm kernel oil, into engango half a cup, umixe nenyongo le yenkukhu noma inyongo yenkomo noma inyongo yani, umix. Uma kuwukuthi unala mabala la mhlophe esikhumbeni sakho, then bese uyagcobisa lapho, ugcobisa leyo nto ekuseni, uyigcobise ntambama, ugcobise ekuseni, ugcobise ntambama, leso skin pigment leso sizokwazi ukuthi siphele, ukwazi ukuthi ube right. And as well, uma ngaphana kuwukuthi umuntu one-acid eningi emzimbeni, une-acid eningi, thola yona inyongo le, thathe uyigwinye, izokwazi ukuthi ilokhuze, hlakaze yonke leyo acid ekhona emzimbeni, ukwazi ukuthi uphile ube right. Masiphileni, makube kuhle, makube mhlophe, masicamagushe-ke. Siyacamagusha abacamagusha, siyathokoza abathokozayo. Inamba u-0839471856. Umaqethuka lo waqethula amadoda ekade egcwele iquantum. Siyabonga.